Alright, bafethu, welcome to my farm, Orange Farm. Yeah, channel 157 Moja Love. Ngwana wa Tshwenya. Lo ghetto professor GP wa Orange. Ngizobona umama uTinyiko. Umntwana wakhe uNatasha. Lo mntwana utshontsha imali endlini, umama uyazitabalazela, uyazihaslela uthengisa amazimba chips. Abogwayi namabhiya. Umntwana uyatshontsha ufuna ukuthenga amafoni. Mara akaphumeleli ngoba crime doesn't pay. Okay? Sambeni siyombona. Uzositshela okuningi ngalo mntwana ngisibona ukuthi siphuma kanjani. Thank you bafethu. Follow me. Metinyiko Mhlanga. Ntama Orange Farm. S7B. La mite Natasha. Ruthabile Mhlanga. Mina na 46 years. Uruthabile uyamosha la ekhaya, uyatshontsha imali, uyamosha izinto nestock into ngisithengisayo akamameli. Nasesikolweni ubhuli banocomplain abathi ubhuli esikolweni into ezinjalo. From boma 5 years azenza lezi zinto anokuthatha amathuranyana one rand sesithe ukuthi umntana uzoshintsha. Sisachubeka phambili azenza lezi zinto always. Yokugcina liyabona ukuthi lento iserious bekuyi 2.5. Mina bengekho bengisela impompo kusala ubaba khona. Ahlala tshontsha imali awisimeni switch ngoba kunama camera la awisimeni switch atshontsha imali ayifihle RDP ngoba lala ngapha RDP. Bayitshontsha ayifihla lapha imali. And then le mali kanti kunoba neintombazana la ivakashile ithi yolala ngapha mayivula ingubo yayithola le mali. Mayithola imali and then yathi kuye le mali athi ngisaba umama uzongishaya ungcono uyithathe le mali wayithatha wayishare nomngane wakhe. Lumela mama likai. Engilikai. Mama Ritwako Moja Love channel 157 ngwana wa Tshwenya ka lebitso ke nna Israel Matseke Zulu. Bantse bang bampitsa ma Orange. A ke tsamaye ke liwani. O hamba no Giane. Ke a tseba mama re ka civil meeting so go sna next. Mo re tsamayang re there's a problem. And a problem ya bana. So ke msebetsi wa rona o sa tshoga wena re botse gore what is the problem and what are to se jwang. Ninkingi yomntana uNatasha. Sorry, mina nguTinyiko Mhlanga. Okay. Ngina 46 years. Okay. Ngihlala Orange Farm. Nginenkingi yomntana uNatasha na 10 years. Umntana last year before last banokutshontsha imali but imali engikhuluma ngayo 2.5 itshontshe last year. Athi ufuna ukuthenga ifoni matshela usisi wakhe imali yakho masimthola nayo nama 100 rand nama 50 nale ndlini ngiyathengisa ama snack ini nokuyithatha imali. And mawukhuluma naye umuntu amamelayo manje uyakumamela manje after uyaphinda futhi umshaya ngishayile ngitrayile ngihlulekile. Umntwana unesandla. Unesandla. Imali yokuqala itshontshile 2.5. Imali engaka? Ushaya highest Muslim. Na 10 years. Highest endlini. Yeah. Intombazana. Yini obunye ubustota benzayo? Akamameli nokuthatha izinto agange ngazo boma sunlight liquid ini ngoba la singambona sacecekile la ngathi yini wena athi awubona ukuthi ngiphuma iskini esisha kanti udlala ngedomestos insipho ini. Esikolweni ukhopha kanjani? Esikolweni uright ugood. Uyaphasa kahle. Yini enye problem we encounter yo? Kakhulu iyo lokuthatha yokutshontsha kakhulu. Okay. Iyo lesikhala ngaye kakhulu. Iyo lenikhala ngaye kakhulu. Usantshontsha namanje noma nikhuluma ngento ya last year. Ya last year but manje since vele simtshela ngengwana Tshwenya uyasaba manje akasadlaleli kakhulu ngoba uyabuka esambiza every day. Abukele boot camp ngwana Tshwenya. Manje nisibizelani kanti use right? Ngisho ukuthi manje ungcono since. But yena isandla onaso ngisho ukuthi ubungcono ngithi siyathengisa maybe boma 10.5. Uyayithatha kanjalo bomazimba into sithengisa la endlini. Bese wenzani ngale mali? Le mali uyayidla nabangane esikolweni. Leyo kuqala bayinikeza usisi wakhe athi amthengele ifoni.
uyithengile leyo phone sayithola siyithole back imali nayithola isaphelele kusho ukuthi labantu abazana babanike yona bayibhadale back bebazothenga laba phathisana ukuthi bamthengele ifoni ngoba iphathale back le mali bayibhadale back bathi benzeni bona ngayo hayi bese bayidlile bangathenganga le phone uzalwa yi1 nomntwana hayi bayi3 amantombazana kuphela khona ubaba la endlini nokhona manje usemsebenzini ubaba uthini yena ubaba naye uzamile ukukhuluma naye umntana sinokumshaya vele simshayile hayi sakhathala nimshaya kanjani which way nisebenzisana imvubu lokumpama ibhande nimshaya ngaphandle ifoni since ivele ngabona ukuthi wenza into ezirong nokubukela amaphone hayi ngiyadawuta ukuthi ngimthengele ifoni so lamaphone wabheka uma umboleke ifoni yakho maybe nomuntu uvakashile ukhona la uboleka ifoni and then yanyonyo ba check amafoni thina sazi ukuthi udlala ama game uthanda ifoni kanti ubheke iphone uvela gijimela iphone angazi wathola uyisisi wakhe lwasesikolweni manje wamthola washo wathi phela lo muntu ubukela amaphono la wathi ayena bacala omani imbuzo uthi bekaqala vele ifoni asadlale kakhulu kuyi so yini ekwenza ukuthi ube nethemba ukuthi thina sizokusiza ayithemba nginalo ngoba ngihlala ngiyibukele ingwana wathwenya ine impact engakanani ingwana wathwenya in the country ukuya ngawe masithi i-rate out of 10 hayi ngayinika 10% uyenza umsebenzi hayi kakhulu 100% ngiyayibekela every day hlala ngiyibhekile ngiyayithanda futhi siyabonga uPhutinyiko uye lwakhuluma umama lo Tinyiko umntwana ubani Natasha ukuphi Natasha ngaphandle Igama lami ngithabile Natasha ngihlala Orange Farm ngihlala nosisi wami nomama nobaba nogogo wami umama ubhalele ngona wathenya because ngiyahlupha ngiyadelela angimameli futhi ngiyatshontsha ukugcina ukutshontsha imali ngigcine last month okay mam Tinyiko ngifuna ukukhuluma phambi kwakhe uNatasha nathi sonke sesiphelele ukuthi kungani namhlanje sihleli kanje sinale meeting usibizile nginibizele inkinga kaNatasha for ukutshontsha amosha la endlini amosha la endlini thatha imali ukuthi angamameli umuntu makhuluma naye Natasha watiba kuriteleni kwala akasazishana awutibi kubulabula umzulu masibona thina ucabangani yasazi usazela kuphi uthi ready for thina moswe so wawutshontsha imali yasekhaya usomqeda ngitshela ukuthi umuntu ofuna ukungithengela ifoni manje kumele ngithole imali ngoba ufuna ifoni wena na 10 years so ufuna ukwenza ngefoni ngibekele TikTok so okay manje bathi kufuneka imali manje wena wacabanga ukuthi imali yefoni izatholakala endlini wayibe ungayiceli imali engaki 2.5 ibank robbery phela leyo ishayile wena 2,500 rand una 10 years manje awucabanga ukuthi le behavior yakho uzokhula nayo utshontshe uzutshontsela abantu abadangerous akuthi uzojwayela uqala endlini akusatshontseki bayifihle imali bese seyotshontshe ama next door bese bayakuloya or uyaboshwa awucabanga lo ngiyacabanga so ukwenzeleni iplay phone ke yakho uyitshontshela imali uyithengile ifoni cha kwenzakaleni khona abanye abasisi ngabapha yilabo bosisi labo bathe tshontsha imali sizokuthengisela ifoni thina cha
Ububanika kanjani utheni kubo? Kwenzakaleni uzunike bona? Nomunye usisi mekathi unefoni uzongilungisela yona ngimuphi imali lenginayo. Uzwe ngobani uthi uphethe imali? Wayibona phansi kumantrasi. I-2.5 mangitshontsha ngayithola phansi e-wardrobe-ini, phansi kwe-curtains. Then ngayibeka phansi kumantrasi. Bese yathola umunye usisi kade azile azovakasha. Alala ayithola. Because angithi mekuvuthela, so makunalezi zinto ezilumanayo, so kwavuthela kwakhipha imattress. Bese bathi bashifta imattress bathola imali. Ngathi yaka sisi wami. Bathi ngini kumama ngafaka egusheni bese ngayibuyisela ebusuku before ngiyolala. Ubehlala la ekhaya? Cha. Imuphi lo mattress ebiphansi kwakho? Ya, DP. Ubefunani la ekhaya kanjani usichazele? Ubekalela. Bakalela. Usisi wakhe. Like a Cousin sister. Yeah. Uye othe tshontsha imali. Cha, usisi wami uye mekathi ngitshontsha imali bese ahambe eDurban. Yathola uye lo sisi. Usisi wakho ubefuna ukuyokwenza le Durban yena? Ngazi angangitshela ukuthi eDurban. 1.8 ngathenga iphone then le enye ngacela usisi wami ngithengele into zesikolo. Yini izinto ezikuhlukumezayo emhlabeni esingazazi mebe ongazange wazikhuluma nakumamakho? Mhlambi ikhona into ekudlayo ayaziwa. Kodwa kuyokusiza namhlanje ukuthi udabula isifuba ukhulume ukuthi mina bomalume bobaba naku kungihluphayo. Ngihlupha yiloku naloku angaze ngakhuluma umama angaze ngamtshela kodwa namhlanje ngoba nizileke ninginika amandla ngicela ukukhuluma ngoba vele ngifuna usizo ngithi uyalifuna usizo awusafuna uphinde utshontsha ngithi ufuna kuba umntwana oright ungene endlini wenza ama homework wakho uphase esikoleni ugraduate ugcoka impura thatha isicoko silahlele phezulu funde uzakhelo wakho umuzi uzithengele yakhe imoto ube nemali yakho manje ke ekhaya makuvakashiwe kushiwa amafoni uyanyonyoma wena uvula amafoni bakuthole ubheke iporn yini what is the problem why uthanda amaporn you are sexually active so why Ayikho into obungayibheka ngaphandle kwaleyo nto le. Sikhona. So why wena bewubheka iphone? Yini enze lokho? Yiye biseduze efonini. Cha. Uvele wayigugula wayilanda la ekhona ekhonini wafuna yona. Uvele wathi www.porn.co.za. Umama akafuni ukuthi ngibe nefoni because bhekelela into ezi-wrong. Cha. Why you choose iphone? Why ungachoose ubhekelela abantwana bama-China laba bakhayo uma-bricklaying uma-motor mechanic at the age of le yakho age yakho abo-10 years labo bagcoka ama-helmet izinto ezi-positive and constructive lezi ezizokwakha zikwakhele ikusasa lakho ukuthi liqame. Angikaze ngicabanga ukucela imali. Because sometimes nginokuthi mangithi ngifuna ukucela imali ngisaba ukuthi mama kungenzeka ngangiphi. So mama uthi unokumshaya makagangile? Yebo. Uyajabula umama makakushaya? Ubaba uyakushaya yena. Cha kahle. Uyakuyeka nje. Ugqokini. Okay. Hamba uyogcoka amateki. Mangabe ngithi yenza into uyenza ngithi. Yeah. Khona sizozwana. Khona uzothola isigwebo sakho sokuthi uyahlupha ngithi. Yeah. Angithi angeke uphinde uhluphe. Masisuka la. Ya. Funa ke sisheshe yabona nje njengamanje. Yabona ngoba vele uyabona ukuthi ondlekile bakuphethe kahle la ekhaya yabona umuhle kanjani. Ya so zofuna ukuthi ugijime uyobingelela leya camera yabona ufaka ispeed nje sifishane ufika uthinta icamera ubuye uthinte mina la ngizokumela la
asiye Natasha thinta ikhamera ubuye uze kimi wosi